Kulula kulonde kubusisi kama kupastor ne-channel ngifleki. Uyafona ke uma ungumlandeli we-channel kusongonele ekuseni ka-5 makuphela uyafona WhatsApp. Kulula ngathi ngabalonda bonke abantu abanele channel ikakhulukazi abangama-member bengasweli bephile bephumelela. Sibheka kuSandra Makubane 7938 uthi good morning baba mfundisi. Ngicela ukubuza ubhubu gogo kapartner ethi ngizokhulelwa ngipha negama lengane. She was given a name. She was told that she is going to fall pregnant. She was even given a name that she was going to use for a child. So normally kuwuphawu oluhle ukuphupha umuntu ekutshela ukuthi uzokhulelwa. Nangu singakusho okay. Number 1, uma uphupha nje umuntu kungawuphawu oluhle ukuthi uzokhulelwa. Ngoba kungenzeka lokhombe lokukhona okuhle okuzokwehlela okuzofika kuwe ungalindele inhlanhla lesibusisi esizayo. AmaHubo 107 verse 8 wababusisa banda kakhulu akanciphisa inkomo zabo. Exodus 23 verse 26 ake kuba khona ophunzayo noyinyumba ezweni lakini ngiyakuphelelisa inani insuku zakho. Kanti Deuteronomy 7 verse 13 akuthanda kubusisa kwandisela abusise nenzalo isisu sakho nesithelo zomhlabathi wakho namabele iwayini lonke nomfutho kwenenzalo inkomo zakho nokwanda kwezifo zakho ezweni alifunela koyihlo ukukunika lona. Number 2, ngokujwayelekile kodwa uma uphupha umuntu kuwuphawu oluhluma ekutshela uzokhulelwa. Ngenzeka uyambona lo muntu noma uzwa ivoice ekutshela ukuthi uzokhulelwa. Kuvamile ukuthi iqonde ngqo ikhombe ukuthi vele wena uzokhulelwa maduze noma esikhathini esizayo. Yabona esiseduze. Ngokuka Luka 1 verse 31 ufundeka kanje bheka uza kukhulelwa. Kanti kwesinye isikhathi number 3 uma uphupha umuntu uphawu oluhluma ekutshela ukuthi uzokhulelwa ekutshela nobulili. Lolo phawu lolu luvamile ukuthi lukhombe ukuthi uzokhulelwa futhi angeke ugeje ukuthola ubulili bengane obutsheliwe. Abehluleli 13 verse 5 ngokuba bheka uyakukhulelwa uzale indodana. 4, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha umuntu kube uphawu oluhle uma ekutshela ukuthi uzokhulelwa futhi ekutshela igama lengane ngoba lokho kubika ukuthi uzokhulelwa futhi ingane kumele uyiqambe igama olitsheliwe. Le gama lelotshela ephupheni ilona ufuna uqambe uphi ingane. NgokaMathewu 1 verse 23 bheka intombi iyakukhulelwa izale indodana bekuqamba igama lokuthi uEmmanuel. Siyabonga. Akuvanga umusa.